phuma lapha ebumnyameni buye uze ekukhanyeni. Akukho kuhle ebumnyameni, kodwa mawusahlele ebumnyameni ngeke wazi impilo yasekukhanyeni. Uyobe lokhu ucabanga ukuthi usafe ngoba waza lo lebomnyameni, ulokhu khulu usebomnyameni. So awuyazi into yasekukhanyeni or ukuphila kwasekukhanyeni kunjani. Usuzoyijwayele le yasebomnyameni, wazwayithatha njengento vele nayo right. Wait until uphume ebomnyameni uze ekukhanyeni, uyothuka. Welcome to another episode yeKota2 Media #sisazokhuluma. Namhlanje kodwa ke ngizoshare nje izwi, igama lami ngumduduzi Shabangu. Ngibonge nje ukuthi uchoose le channel. Ngiphinde ngibonge futhi ngabantu abanokungithinta emaceleni bangitshele the way bekhuthazeka ngakhona because of this channel. Ngiyabonga kakhulu. Ngiyabonga nje ngakusho nje ukuthi ayiqhubeka kanje ngoba damoni thinani niyakhuthala ngeimfundiso eniyithola khona la kunamo nami futhi ningikhuthaza ukuthi ngingaphela umoya kodwa lo ngiqhubeka ngiyaphambili. So ngiyabonga kakhulu nje kodwa ke kukho konke sibonga nje uNkulunkulu ngoba without uNkulunkulu yonke lento bengeke izibe possible. So konke kuamandla akhe nobukhulu bakhe ezibonakalisa nje ukuthi mkhulu kangakanani. Ngibonge ke ithi nje ngingamosha isikhathi. Ngicela ukuthi siphinde siqale lapha ku Philippians chapter 3 verse 10. Ngiyayithanda nje le ndaba because inamandla kakhulu. Sivula ngalo nje leli verse leli ku Philippians 3 verse 10. La yithi khona, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death. Ngiyawathanda lamazwi kakhulu. Lithizwe likaNkulunkulu, that I may know him, ukuze ngimazi yena. Kwakusho Paul ebhala lamazwi ethi ukuze ngimazi yena ngoba ave kubalekile ukuthi masimazi yena. Masimazi yena. Ile ndaba ngikhumbuza ukuthi Paul mabe bebhala konke lokho ababekubhala okwabenza ukuthi babe namandla. Uma ungabhekisisa kahle yebo bewakhona ama scripture awe Old Testament, but awe New ebengekho ngoba bekuyibo abebebhala ngaleso sikhathi thina siwathole after. But uma ungabhekisisa kahle izinto abazibhala bona ngaphandle kokuthi kube khona iNew Testament, bonke nje singababala bonke nje lapho John o Peter, everyone owabhala la kwiNew Testament, oLuke bonke, oMatthew, singababala nje bonke. Uma ungabhekisisa kahle there was no New Testament neseyifundayo, but into eyabenza ukuthi bakwazi ukubhala this book ibe namandla kangaka futhi uNkulunkulu abasebenzisa ngoba kwangesiwa amazwi abo kodwa kwakwamazwi kaNkulunkulu ekhuluma through bona ebasebenzisa. Abantu abaningi bacabanga nje ukuthi lo mbhalo nje wabelungu abathile noma umbhalo wabo koPaul babeyibhalela nje imicabango yabo. No, uNkulunkulu wayekhuluma kubona ebasebenzisa. The thing is ngabo ukuthi babelwela ukwazi yena. Thina inkinga yethu kule generation yamanje ukuthi silwela ukwazi kakhulu imibhalo, silwela ukwazi kakhulu. There's nothing wrong ukwazi imibhalo. There's nothing wrong, don't get me wrong. But abantu abaningi balwele ukwazi imibhalo but abafuna ukumazi yena. That's where it is wrong. Ibalance iselento. Yabona the minute ulwela ukwazi umbhalo kodwa yena ungamazi, then isi imbalance. Say wrong. Kodwa uma ngabe uzothulwela ukwazi umbhalo kodwa futhi kakhulu kuzumazi yena ubani uJesu Kristu, then yonke into yakhe ibalansile. Kanti futhi ayikho into edlula ukwazi yena uJesu Kristu. That's why Paul ethi ukuze kumazi yena. Songena nje lapho but ithi ngiliqadelele leli verse lithi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe. Abantu abaningi ke mangabe kukhulunywa la ngokuthi namandla okuvuka kwakhe bacabanga nje ukuthi abezwayo ngokuthi uJesu Kristu wavuka, bathatha nje ukuthi okay wavuka phela
bafile, it's fine, so what? Bakuthatha nje ngaleyo ndlela. Abantu bayithatha light indaba yokuthi uJesu Kristu wavuka. That's why abanye they don't even believe nanokuthi ngempela wavuka, bathi nje amanga lawo. Kodwa uma ulifunda kahle lelizwi, yabo into kaNkulunkulu uma uyilanda impela ngenyama sozuza uyiunderstand, iyohlezi kudida, iyohlezi iproblem kuwena uma ngabe uzoyilanda ngenyama. But the minute uvumela umoya kaNkulunkulu ukuthi asebenze kuwena, kula uzoyiunderstanda khona. Lithi iBhayibheli namandla okuvuka kwakhe. Kahle kahle kuvukeni kaJesu Kristu kwakunamandla. Akusikhona nje ukuvuka nje ukuthi okay uzibani beshonile mhlambe for one day wavuka, because bakhona abantu abanjalo. Bakhona abantu othola ukuthi mhlambe wavuka washona for one day but wavuka wasesixoxela what happened. Omunye mhlambe ushone for 30 minutes, omunye for 3 minutes, wabona kubonayo waphinde wavuka. Khona abantu abakanjalo, but lokhu ukuhlukile kaJesu Kristu. Lithi iBhayibheli namandla okuvuka kwakhe. Khona lo mhlabeleli lona othi umoya owavusa uJesu Kristu, lo wamvusa ethuneni, uma lo moya ophila kimi nakuwe, lithi izwi kaNkulunkulu ayikho into engasihlula. Yini engasihlula? Ngoba lo moya uma ngabe lo wavusa uJesu Kristu, uma uphila ngaphakathi kithi, lo wamvusa ethuneni, yini enye engasihlula? Ayikho. Why? Because lokho akuumoya wamandla, moya kaNkulunkulu. That's why Paul namandla okuvuka kwakhe, meaning ngithola iunderstanding yokuvuka kwakhe ukuthi kwangesikho nje ukuvuka, kodwa kunamandla okuvuka kwakhe, ukuthi ukuze ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe man. Yabona uma ungathola ukunderstand ukuthi akavukanga nje kodwa kunomoya owawukuyena. Lithi iBhayibheli lo moya uma ungaphindi ubekithi, yini enye engahlula? Ayisekho. Ayisekenye. Usungakuletha konke okunye okuhlula abantu, akusekho kungahlula. But angikho lapho for today. Songena kulezi ndaba God willing. Songena ngelinye ilanga siye deeper kuzona. That's why ngilithanda leli verse, lingiphathele indaba mina ezinkulu. But manje namhlanje ngiseselapha ya kulekuthenini ukuze ngimazele. Mayiqhubeka ithi and the fellowship of his suffering. Ngihlanganyele inhluphekweni zakhe. Wathi uma ngabe khuluma lapha uJesu Kristu, wathi uma ngabe kukuthi nami bangithuka nani bazonithuka. Uma ngabe kukuthi nami bangishaya nani bayonishaya. Yabona ukuhlanganyela einhluphekweni zakhe. Hey, that's why mina angithuki mangabe sihlangana nabantu besiqhapha ngeinhlamba. Yabona ukuba uyinhlamba impela umuntu mayakuthuke ngazo ziyayibhalwe. Ayi umuntu ngabe uma nephu zinhlamba zabantu. Thank God ukuthi inhlamba noma umuntu angakuthuka inamatheli kuwena ukuthi we bhekana uthi usethukwe kangakanani. Lithi ke izwi likaNkulunkulu nokuhlanganyela enhlophekweni zakhe, ukuthi abone uma ngabe usukuyena wazi yena uhlanganyele naseinhluphekweni zakhe. Man, uPaul ukhuluma enye indaba lapha, amaKristu amaningi awasakuthanda ukuhlanganyela einhluphekweni zakhe. AmaKristu amaningi athanda lokho kumnandi lokho, yabona. That's why umunye ukwaqhamuka wakhuluma enye indaba yokuthi yabona uma ukhuluma ngeinhlupheko kaKristu, omunye uthema yakhuluma wathi hayi ukuthi wena ushumayela ivangeli lokuhlupheka. Angizange ngize ngiphendula, ngivele ngayithulela for someone ozokhuluma ngaleyo ndlela, ngoba mina ngiya understanda lokho yena angaku-understand. Namhlanje sekunevangeli nje elimnandi, yabona nje leli vangeli lokuthi yonke into ipossible. Nje masiku uJesu sithola imishado, sithola amabhizinisi, sithola imali, siba rich. Khona nje lelo vangeli lingene, futhi lingene kakhulu lelo vangeli lelo. Kodwa uPaul lapho ukhuluma enye indaba, there's nothing wrong ukuthi abantu bashade, abantu babe rich ngayo yonke leyo nto. There's nothing wrong as long kukuhle, as long u-rich ngendlela efanele, right, there's nothing wrong. Kodwa mase siza kuNkulunkulu, uthi uPaul ukuze ngimazi yena, uthi namandla okuhlupheka kwakhe ngihlanganyele einhluphekweni zakhe, meaning kuye lokho abantu abangakufuni
kukhona ukuhlanganyela ekuhluphekeni kwakhe. kuKristu kuyahlushekwa, siyathukwa, abanye bethi bayashaywa, abanye bayaboshwa, abanye bayabulawa. AmaKristu yonke lonto leyo kulesikhathi samanje akusashunyelwa leli ivangeli, and vele into ekhona uma ngabe nje ukuyena ngeqiniso ngeke ungathukwa, ngeke futhi ungayithola ushawa ngelinye ilanga, maybe ubulawe ngelinye ilanga. But ngithe angikho lapho ngiyikha nje phezulu ngiyadlula lithi base ngiliqedelela being conformed to his death, lithi ngimfuze ekufeni kwakhe. Yabona ke malithi iBhayibheli ngimfuze ekufeni kwakhe alisho ukuthi nami ngibethelwe siphambanweni njengaye, cha, alikhulumi ngalokho, kodwa lithi ngimfuze ekufeni kwakhe, ngoba lo Jesu Kristu yebo wafa kodwa wavukela ekuphileni okuyingunaphakade. Thina yebo siyafa, thina imizimba yethu mase sifile ibilokhu ikhona lapha emathuneni, kodwa lithi iBhayibheli wakhe umzimba awuzange uzutholakale lapha ethuneni, wavuka nomzimba wakhe wavuka. Why? Because yena uyizibulo, because yena thina sonke kufanele size kuyena, sizoncika kuye, sizodependa kuye, lo yena ongahlulwanga lutho. Thina sonke sahluleka. Ingakho kubalekile indaba kaJesu nje ihluke kakhulu, ngoba akekho ongafana naye, noma sesithanda akekho oyofana naye. Lithi ke Paul ngimfuze ekufeni kwakhe, meaning ngimfuze ngokuthi ngoba naye wafa wavukela ekuphileni okuyingunaphakade, nami ngimfuze ngithi mase ngifile kodwa ngiyekuphileni okuyingunaphakade. One day songena kuzona zonke lezo indaba lezo one by one, bengiya highlighter nje for today, but na indaba lapha ikhona kuze ngimazi yena. Ubani yena lo? uJesu Kristu igama lakhe. Asiyiqale ekuqaleni, Genesis chapter 1. Ake sibheke nje khona la ekuqaleni kuGenesis chapter 1. Sibheka uverse 3 wakhona. Uverse 1 siyamthola uNkulunkulu edala izulu nomhlaba. Verse 2 sawuthola umoya kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli umhlaba wawumnyama, umoya kaNkulunkulu wahamba phezulu kwamanzi, emhlabeni wawukhona wawumnyama. But na indaba lapho ifika ibe khona, even uNkulunkulu uthe sedalela umhlaba usukhona umoya kaNkulunkulu, but uNkulunkulu wathi akuphelelanga, wathi uNkulunkulu makube khona ukukhanya. Lithi iBhayibheli then God said let there be light, and there was light. Wathi uNkulunkulu akube khona ukukhanya, and kwaba khona ukukhanya. Izwa uverse 4 wakhona, and God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness. Amazwi ngathanda kakhulu ukuthi uNkulunkulu wabona ukuthi ukukhanya kuhle. Yazi angazi abantu uma ngabe ukuthi abayifuni le ndaba le kaNkulunkulu, then people are missing out, because iqiniso lonke lidingwa umuntu litholakala kule ndaba le. Lithi uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya. Abantu baphile bomnyameni abantu, ngoba malikhuluma nje ngokukhanya, uma uya a bit deeper uzothola ukuthi izwe futhi kulesikhathi samanje khona is even worse. Ngithi mina it's worse because abantu bakubuza ukuthi ukhona yini kwaNkulunkulu loyo. Ngesikhathi mina ngisakhula everyone ebazi ukuthi ukhona uNkulunkulu, besilisaba even negama nje ukuthi silisebenzise nje budedengu, besithuka even noma igama lele lithi uNkulunkulu lisetshenziswe itorini budedengu, bawuthuka ukuthi but lesikhathi samanje sesiphila kwesinye isikhathi nje la khona yazi lisetshenziswa liphathwa neze nganoma ngabe isikanjani, and la wakhuluma uNkulunkulu wathi igama lami lingaliphathi neze, and namhlanje liphathwa neze sinoma ngabe isikanjani. That's why ngithi mina isikhathi esiphila kuso uzobona ukuthi impela yesinye lesesibi, abantu bayaphila kodwa basebomnyameni, and abantu nje wabesebomnyameni uNkulunkulu ukulethile ukukhanya akubona ukuthi kuhle, kodwa abantu abakufuna ukukhanya. Lithi uNkulunkulu wazi wadivide, ubukhanya wakubeka eceleni, ubumnyama wakubeka eceleni, kodwa akubona ukuthi kuhle ukukhanya.
akulethe emhlabeni wathi makube khona. Wayengakulethelanga nje emhlabeni ukuthi kukhanyise emhlabeni but ingakhanyisela abantu, kodwa wayekulethela abantu. That's why lithi wakulethe emhlabeni, wayekulethela abantu ukuthi abantu one day bakubone ukukhanya. Then bese kuba ne division, ukukhanya kube seceleni, ubumnyama kube seceleni. Yabona nje sekutholile ukukhanya, akafuni ukuphinda ayibone futhi esebumnyameni, because the minute waba sekukhanyeni uyobona ukuthi kanti indawo ebengikuyo ibiyimbi kangaka, ibiyingozi kangaka, because bekuyindawo yobumnyama. But ithi ngingahlali kakhulu, bengifuna nje ukuthi siyiqale la eqaleni ukubonisa ukubaluleka kwaloku kukhanya. Ithi sigijime lokukhanya lokhu ngifuna kuyichaze khona ukuthi ukuphi lokukhanya, because omunye umuntu angathatha mangikhuluma nje without quoting from kule Bible ukuthi lona iBhayibheli lithina. Wathi ngifake nazo izibuko zami ukuze ngizokwazi ukubona kahle. Ithi la ku verse ku John chapter 8 verse 12 lithi, then Jesus spoke to them again. Wathi uNkulunkulu ngale makube khona ukukhanya, and kwaba khona, and uNkulunkulu wakubona ukuhle. Lithi ke ku verse 12, then Jesus spoke to them again saying, I am the light of the world. Mina ngokukhanya kwezwe. He who follows me shall not walk in darkness but have the light of life. Lokhathi uNkulunkulu makube khona ukukhanya. Uthi uJesu mina ngokukhanya kwezwe. Uthi uJesu olandela mina akasoze ahambe ebumnyameni. uNkulunkulu lithi iBhayibheli wahlukanisa ukukhanya one side ubumnyama one side. Olandela ukukhanya akasoze ahambe ebumnyameni. Kodwa lithi iBhayibheli kodwa woba nokukhanya kokuphila, ngoba khona ukukhanya nje kwelanga, khona ukukhanya kwamaglobe, khona ukukhanya kwenyanga ebusuku, but lokhu kukhanya okuhlukile, lokhu kukhanya kokuphila, ukukhanya okufihlakela abantu abaningi abakuboni. Uthi uJesu mina ngiyikho lokho kukhanya. Lokukhanya lokhu kwabonwa uPaul ngelinye ilanga ebhizi egijimisa amaKristu ewashushisa. Lithi iBhayibheli wabona ukukhanya okudlula ngisho ilanga. Uthi uPaul ngabona ukukhanya engakaze ngakubona, and wathi sekubonile lokho kukhanya sewile sephansi kwase kuyakhuluma naye lokukhanya. Nakho lokukhanya futhi ku John 8 kuyasho uthi uJesu mina ngokukhanya kwezwe. Kuyosinda nje kuphela abantu abafuna ukusizakala, kuyosinda kuphela abantu abafuna ukuthola lokukhanya baphume ebumnyameni. Ngoba siphila kwesinye isikhathi la khona abantu basebumnyameni and ba-enjoya kakhulu ubumnyama bakhona ngendlela esimangaliso. But njengoba ngisho lithi dlule sigijime sithathe uMatthew chapter 1 verse 21. It like me ku Matthew chapter 1 verse 21. Ngisasekuyo nje le ndaba lethi ukuze ngimazi yena, ngoba uPaul washo athi ukuze ngimazi yena. So ngizama ukulethela nawe ukuthi uzumazi lo Jesu Kristu. Ithi ku 21 ngeke ngofunda wonke lamavesi, ungaqala wena from 18 shone phansi mhlawumbe uphele ku 25, but mina ngizothatha nje lo 21 just to save time. Ithi and she will bring forth a child. Ingilosi le eyakhuluma lamazwi ikhuluma noJoseph. Ithi ke and she will give, she to Mary will bring forth a son. She will bring forth a son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. Shuthi uMary uzakuzala indodana, and wena uzoyiqamba igama uyibize ngokuthi uJesu Kristu, ngoba iyakusindisa abantu bayo ezonweni zabo. Abantu abaningi ifika ibalahle le ndaba. Mangabe lithi iBhayibheli iyakusindisa abantu bayo ezonweni zabo. Abantu abaningi bathi niyabona ke lithi iBhayibheli uJesu yakusindisa abantu bayo, he will save his people. Uma lisho kanje iBhayibheli, people are missing out they are missing out a lot. That's why ngithi le ndaba le noma ngabe ungayizela ngenyama then uzolahleka kakhulu, kodwa uma ngabuza ufuna ukusizwa umoya kaNkuluNkulu ngempela futhi usizakala. Ithi iBhayibheli liphendula iBhayibheli. Uma ngabe lithi iBhayibheli he will save his people, ibaphi labo bantu? Angabe uMduduzi ophendulayo, because it will sound like I'm defending
but iBhayibheli lona lizoziphendula lona. Ithi sekuJohn 3:16. Ngiyayithanda mina ukuthi uma ngabe iBhayibheli liziphendula lona. Lithi iBhayibheli, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him should not perish but have everlasting life. But ake siyifunde kahle ke manje singajahanga. Lithi lelizwi leli, for God so loved the world. Uma ngabe kuukuthi wayezosindisa abantu bakhe, sirefere thina ukuthi abantu bakhe ama-Israyeli noma belungu noma amaJuda, then we are wrong, because lithi iBhayibheli, for God so loved the world. Mhlaba wonke uNkulunkulu walithandizwe kangaka, ngesizulu lithi walithandizwe kangaka, meaning izwe lonke. Akathandanga iportion ethile yezwe, kodwa wathandizwe kangaka, for God so loved the world, meaning the whole world. Noma ngabe ukuphi nomhlaba, lonke nje somhlabeni uNkulunkulu wathanda kangaka izwe, for God so loved the world. Uma ungakubhekisise kahle, uNkulunkulu wayengathandanga nje umhlaba uwodwa, kodwa uNkulunkulu wayethanda abantu. Lithi for God so loved the world, meaning uNkulunkulu uthande or uthanda abantu abaphila kuphi emhlabeni, meaning wena noma ungamfuni noma umphika kodwa yena uyakuthanda. Lokho khona, it will never change. For God so loved the world that he gave, wanikela, showing uthando, wanikela ngendodana yakhe le okwabikezelwa kwathiwa igama lakho kuthiwa nguJesu Kristu, ngoba iyakusindisa abantu bayo ezonweni. uNkulunkulu nangu ke senikezela ke manje, showing love ngale ndodana ogama layo linguJesu Kristu, wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuthi ukuze kube yiloyo naloyo, loyo naloyo, whoever, not mhlawumbe amaJuda kuphela, not abelungu kuphela, not ama-Israelites kuphela, but loyo naloyo, meaning noma ngabe wayiphi nation, wayiphi language, oyellow, omhlophe, ogreen, onjanjani. Lithi lelizwi leli, ukuze lo naloyo yokholwa yiyo angabhubhi, meaning ikhona ukubhubha. And uNkulunkulu akulethanga ukubhubha ukuthi ufuna ukubhubhisa abantu, kodwa abantu bayikhethela bona ukubhubha, ngoba uNkulunkulu, lithi izwi likaNkulunkulu, wabona ukuthi ukukhanya kuhle, wasehlukanisa ukukhanya nobumnyama. Then uma ngabe wena kuukuthi awufuni lokukhanya, meaning wena uyayikhethela wena ukubhubha. Lithi izwi likaNkulunkulu, ukuze abantu bangabhubhi kodwa babe nokuphila okuyinguna phakade. Uthi uPaul, ukuze ngimazi lo, meaning ngifuna ukwazi lo nokuphila okuyinguna phakade, engathi abantu bebengalulwela ukwazi uJesu Kristu, engathi abantu bebengalulwela ukwazi yena than ukwazi amasonto, engathi abantu bebengalulwela ukwazi yena than ukwazi abafundisi, engathi abantu bebengalulwela ukwazi yena than ukwazi zonke lezi inkohlakalo esegcwele emasontweni. Angidefendi ububo bugcwele emasontweni, but abantu abaningi baze balahlekelwe lokuphila bebhizi befocuse ekuthenini abafundisi nabo bayizigebengu, badla imali. Angeke ngize ngiphike lokho, bakhona abanjalo, but akusibona bonke. Bakhona futhi abakulethela iqiniso, engathi ungaze mani ulwela ukwazi yena, ngoba the more ulwela ukwazi inkohlakalo zasemasontweni, then uzoluza yena, uzoluza lokukhanya, uzoluza lokuphila. Angazi le ndaba ukuthi iyezwakala, but I so hope ukuthi iyezwakala. Na hey, yazi la bengizele ukuzocacisa ukuthi uma ngabe ethu wayezosindisa abantu bakhe, meaning mina ngumuntu omnyama okhuluma isiZulu, nawe umuntu omnyama okhuluma yakhe language, nomunye umlungu okhuluma yakhe language, meaning sonke la emhlabeni singabantu bakhe. That's what it means kahle kahle, meaning sonke singabantu bakhe. Kodwa omunye uzothi mangabesho ebheka athi hayi uJesu kwakowabelungu, kwakowamaJuda, namba niyifaka. Okay, nalelinye verse, John chapter 1, ithi ke sibheke lona ke manje, John chapter 1 verse 3. Funa ukuthi uunderstand kahle ukuthi uma ngabe ethi yena, lithi lelizwi uzosindisa abantu bakhe, nami ngiyimi ngomuntu wakhe, nawe nje obubukela umamelo womuntu wakhe. Verse 3 uthi, John 1 verse 3, all things were made through him, and without him nothing was made that was made. Zonke izinto zenziwa ngaye. Ubani? uJesu Kristu. Ayikho into ekhona la emhlabeni
omunye nomunye angayikhomba engenziwanga ngaye. Ayikho. Meaning nathi thina abantu senziwa ngaye. Akekho nanoyedwa oyothi mina ngenziwanga ngaye. And ukuthi uyakuphika lokhu, it won't change leli qiniso leli. Abantu abaningi baye bacabanga ukuthi uma ngabe bephika uJesu Kristu, bephika lelizwi leli, bacabanga ukuthi mhlambe ngelinye ilanga things will eventually change because bona bayaphila, bayaphika. No, noma ungaliphika leli qiniso, lona lokhu lihleli iqiniso. Noma ungalwa kangakanani, lona lobe nje lokhu lihleli iqiniso. Noma ungamthiwa kangakanani loNkulunkulu, kodwa yena yobe lokhu ehlele iqiniso. Akukho khona okungenziwanga ngaye, konke okukhona kwenziwa ngaye. Meaning nathi sidaliwe nje senziwe ngaye. Wathi uma ngabe ezemhlabeni wayezosindisa abantu bakhe ezonweni zabo, mingabe mina nawe senziwe ngaye, then singabantu bakhe. Wazela ukuthi azosisindisa ezonweni zethu. Iqiniso nje asilivumeni, sonke sibabi, sonke sizalelwe lomhlaba wesono, sonke futhi saphinde sakuthola lokhu kona. Ubona ngama actions ethu ukuthi singabantu abayizoni, but yini eyosiza ukuthi size kuye uJesu Kristu, sikholwe kuye, size kuloku kukhanya lokho, size kuloku kuphila lokho. Lokhathi uPaul ukuze ngimazi yena. Futhi nje ngisesekuyo le ndaba le eka John chapter 1 ithi ngijampe ngamabomu khona indaba la engifikelayo la. Ithi ku verse 11, angiqale ku verse 11, ithi he came to his own and his own did not receive him. Weza kokwakhe kodwa okwakhe akumamukelanga. Omunye umuntu angacabanga ukuthi weza kokwakhe okwamaJuda noma belungu, kodwa kuzange kuze kumamukele. Lithi weza kokwakhe kodwa okwakhe kuzange kumamukele. Yebo yaqala khona le kumaJuda le ndaba, abanye abazange bamamukele, but yaqhubeka lelizwi lokhu liyasabalala kumhlaba wonke. Namhlanje nje ligcwele, liyagcwala kumhlaba wonke. Akekho futhi othi angizange ngilizwe, ngoba namhlanje lihamba ngenye indlela ke. Namhlanje lihamba even through ama social media ke, manje lihamba via internet. Akekho yotha kule age yethu akazange ezwe. Lithi weza kokwakhe, na namhlanje nje wababemphika naphambilini, na namhlanje kukhona abasamphika. Uzile kokwakhe, na namhlanje nangusasekhona usakhuluma, ukhuluma nokungokwakhe, kodwa okungokwakhe akufuna ukumamukela. Okungokwakhe kuyamphika ukuthi hayi umlungu, ukuthi hayi umJuda, ukuthi angimfuni. Okungokwakhe kuyamphika bathi se right thina sisebomnyameni bethu, pho kunani nobomnyama bethu. Kodwa weza kokwakhe, uthe uNkulunkulu esewuthande kangaka umhlaba wazwanikela ngendodana yakhe, okungazange kuze kube lula. That's why Paul ethi kuze ngimazi, ngoba yonke iprocess lapha izange belula. Ukufika kwakhe emhlabeni nje yonke into, noma eshumayela, wayehlushwa, waze wabethelwa, ayi ngoba yena onile. Lithi lelizwi leli mawulifunda kahle, yena watholakala engenasono. Kodwa yonke lento eyenzeka kuyena, it is because wayenzela thina ngomusa nangothando lwakhe, ukuthi mina nawe sisindiswe, mina nawe sithethelelwe ezonweni. Kodwa okungokwakhe lithi izwi likaNkulunkulu alemfuni. Lithi hayi wayezosindisa abantu bakhe, wayengezalanga uzosindisa thina. Lalela nawe, uma ngabe umuntu onomzimba, onegazi, ozwa le message, umuntu wakhe phela nje ukuthi wena ngoba usamphiko kwamanje. But na indaba ke la kufike ngithande khona, ngizovala ngalo leli verse 12, John 1 verse 12. Lithi lana, but as many as received him, kodwa khona abamamukelayo. Na indaba emnandi ukuthi lena ke ile ndaba mina ngenza ukuthi ngiqhubeke, ya ngishumayele le ndaba, ngithi leli ivangeli malande malisabalale, ngoba khona abamamukelayo. Lithi, but as many as received him, to them he gave the right to become the children of God. Laba abamamukelayo wabanikeza ilungelo lokuthi kungathiwa kahle kahle, wabanikeza ilungelo lokuthi kungathiwa bangabantwana bakaNkulunkulu. Laba abamamukelayo wabanikeza ilungelo, the right to become the children of God, to those who believe in his name. Hey, engathi le singake singayijampi le.
lena ngazathi ifuthi leli verse leli ngazathi ngaye ngilichaze kahle lilodwa ngelinye ilanga lilodwa nje leli verse uzozwa sibizana ukuthi hey umntana kaNkuluNkulu umntana kaNkuluNkulu uzwa abanye bebizwana ngwanamdimu man of God uzozwa abantu bebizana ngawo wonke lama title lawa ababizana ngawo njengoba lisho nje lapha lithi kodwa kulabo abamamukelayo abanikeza amandla ukuthi kungathiwa bangabantwana bakaNkuluNkulu le ndaba ikhuluma ngomuntu who's churching ngosontayo ukuthi ngoba ngiyasonto usuzothi I'm a man of God, a woman of God, ukuthi ngoba ngiyasonto usuzothi ngingwanamdimu, ukuthi ngoba ngiyasonto usuzothi hawu umntana wenkosi kumina. No, ayikhulumi ngomuntu osontayo, ayikhulumi ngabasonti. That's why Paul ethi ukuze ngimazi yena ngiphume emasontweni ngazi yena. Ayikhulumi ngamasonto le ndaba lithi mangabe liqhubeka to those who believe in his name, kulaba abakholwa egameni lakhe. Engathi ungayi-underline le, kulaba abakholwa egameni lakhe. Leli gama lakhe lidelelekile, leli gama lakhe abantu abalibukela phansi, leli gama lakhe abantu abathi uma belizwa igama likaJesu Kristu bathi nonsonso, into engenamsebenzi. Kodwa uyangichaza uNkulunkulu uthi kodwa kwamthokozisa uNkulunkulu ngokushunyelwa kwaleli ivangeli elubuwula kwabahlakaniphileyo, kodwa kulaba abasindiswayo ngamandla kaNkulunkulu. Lalela-ke manje kulaba abasindiswayo lithi wabanikeza amandla ukuthi kuthiwe bangabantwana bakaNkulunkulu, but to those who believe in his name, hayi kulabo abasontayo. Abantu abaningi bagcwele emasontweni, they don't believe in his name. I will tell you nje futhi without fear or favor, bagcwele abantu basemasontweni, they don't believe in his name. Ubona ngani ukuthi bagcwele basemasontweni, they don't believe in his name? Lelizwi kulabo akuthiwa abangabantwana bakaNkulunkulu. Ngithe mina it's not about ukuthi every Sunday ngiyesontweni, maybe ngama Saturdays, but kulabo abakholwe egameni lakhe. Abantu abaningi bagcwele emasontweni basebenzisa amanzi, abanye babo abakholwe egameni lakhe basebenzisa amatiya abanye. Omunye uzothi uqalile uyagxeka. No, iqiniso nje masilikhulumeni noma libhlungu linjalo, but iqiniso lona mahlale liyiqiniso. Khona kuzosizakala abantu, because uma ngabe solokhu silibrasha leli qiniso, abantu ngeke baze basizakale. Bawolokhu bacabanga ukuthi basendaweni right, kanti abekho endaweni right. Hayi ukuthi ngithi abekho endaweni right because I'm judging, but izwi lona lisijudge lona ngokwalo. Lithi izwi kulaba abakholwe egameni lakhe. Abantu abaningi bakholelwa emasontweni, abantu abaningi bakholelwa kuma oil, abantu abaningi bakholelwa kwizo zonke. Abanye banezitika, abanye bayibeke endlini, ezimotweni, kuphi izitika ezinobuso bomuntu okuthiwa umfundisi, kuthiwa ukuprotectile. Abanye bakholelwa kuyithombe, pictures, impela isithombe asithathe umuntu asibeke lapha endlini athi simgadile. Laba abantu yebo bayaye emasontweni, laba abantu yebo bayazenza izinto zasemasontweni ngoba bayawabhadala amathikithi nazo zonke izinto ezibhadalwayo emasontweni. Kodwa laba abantu abakholwe egameni lakhe, uma ngabe bengakholwe egameni lakhe, kusho ukuthi phela labantu uma ngabe futhi singese likhulumele leqiniso, egcineni kuyoba laba abantu laba bathi kodwa nje sasilibiza igama lakho, kodwa sasiprofeta ngawe, sasithandaza izinto zenzeke, kodwa athi uNkulunkulu uJesu Kristu mina anginazi, because abazange bafuna ukukholwa egameni lakhe. Ikhona indaba ekukholweni egameni lakhe. That day abantu bakholwa egameni lakhe bayoyilahla zonke izinto eziphathekayo, because le zinto eziphathekayo ziqhamuka manje zibe ngoNkulunkulu bese zisusa igama lakhe, bese kuba nje yilezi zinto zonke eziphathekayo. Ukhumbule phela nalamasonto lawa akhohlisa abantu nadlala ngabantu, negama likaJesu balithi nje fahla, kodwa bayazi ukuthi bona bekho lapho. Kahle kahle nje ama-leaders amasonto akhohlakele bayalazi iqiniso ukuthi bona basebenzela ubumnyama. Iproblem isebantwini ngoba umuntu kwesinye isikhathi abantu abaningi baya emasontweni ngoba begula, abantu baya emasontweni ngoba behluphekile, abantu balimele emphefumulweni baya emasontweni. Athi mayesefikile umuntu makumele ngabe benikezwa uJesu Kristu, bese umuntu afika anikezwe izinto zasemasontweni. Abanye bayela imishado nazo zonke. Again
What is your reason ukuthi uzuye esontweni? Ngoba uma ngabe reason yakho bekukufuna umsebenzi, bekukuthola umsebenzi, bekukushada, bekuba rich, then uyoba directed to a wrong spirits. Wena obulokhu uthi usesontweni kanti ulahlekile. Kodwa uma ngabe ireason yakho yokuya esontweni ukuthi bengifuna ukwazi uJesu Kristu, bengifuna ukuthola uNkulunkulu, then uzothola ivangeli okuyilona olidingayo leqiniso elikunikeza uJesu Kristu. Kodwa uma ngabe uyele zonke lezi ezinye izinto, uyothi usulitholile leqiniso, uyothi hayi into engenamsebenzi la ngifuni, ngoba wena ufuna lokho okufunwa wena. Kodwa lithi izwi likaNkulunkulu kulabo abakholwa egameni lakhe, kulabo abakholwa egameni lika Jesu Kristu. Indaba isekukholweni egameni lika Jesu Kristu. Ngisho ngathi mina inyama soze understand lento, kodwa umoya kaNkulunkulu wona understand. Nabo kabantu okuyothiwa bangabantwana bakaNkulunkulu, nabo kabantu abakholwayo baze banikezwe ilungelo, the right to become the children of God. Kodwa uma ngabe kuukuthi awukholwe egameni lika Jesu Kristu, kholwa egameni, kholwa kuJesu Kristu. Lahla zonke lezi zinto lezi ezinye eziphathekayo azibuyi kuNkulunkulu, zezomubi, zibuye ebumnyameni, zikulahlekise ekukholweni, zishiye zonke. Buye uzokholwa egameni lakhe, nayo insindiso kuyiyona. Kulabo abayokholwa egameni lakhe, uthi uPaul ukuze ngimazi yena, meaning mase ngimazile yena ngiyokwazi nanokuthi fanele ngikholwe egameni lakhe. Angivale for today. So bese iqhubezele ngelinye ilanga uma ngabe uNkulunkulu ethandile, but nje ithi ngivale nje uNkulunkulu emuhla kubusisa. Uma abakakholwa kuJesu Kristu ngikhulumile, akekho omunye. Phuma lapha ebumnyameni, buye uze ekukhanyeni. Akukho kuhle ebumnyameni, kodwa mawusahlele ebumnyameni ngeke wazi impilo yasekukhanyeni. Uyobe lokhu ucabanga ukuthi usafe ngoba waza lelo ebumnyameni, ulokhu ukhulu usebumnyameni. So awuyazi into yasekukhanyeni or ukuphila kwasekukhanyeni kunjani. Usuzoyijwayele le yasebumnyameni, wazwayithatha njengento vele nayo right. Wait until uphume ebumnyameni uze ekukhanyeni, uyothuka ukuthi kanti bengisebumnyameni obungaka. Futhi uyothuka nana nokudiscover ukuthi kuba ubufele khona. Definitely bungayi kuphileni, kodwa ubuye kufeni. So ngizokukhuza, ngizokukhuthaza, ngizokwazisa khona ukukhanya. Musukuhlala ebumnyameni kukhona ukukhanya. Even in nature iyala. Umuntu akafuni ukuyithola sebumnyameni. Wazi kwamnyama endlini umuntu ukhanyisa ikhandlela, ukhanyisa light, ubathoza sure ukuthi ukukhanya kuba khona. Even in nature yala. But umuntu uma ngabe setshelwa ngokukhanya ke manje, okuyikona kweqiniso ukukhanya kokuphila, umuntu akakufuni, uzifune sebumnyameni. Hayi uma ngabe ukuthi awuyizwa le ndaba, kulungile but uNkulunkulu yokusiza. Igama lami ngumduduzi Shabangu, but awesiphinde sihlangane futhi next time. Nginithanda ngendlela esimangaliso. Amen.